Bathi igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile wathinta ubhaka udakwe yini ngqwele ebhuqabhuqa imizi yabafukazana ngotholo lodwa likamentshisi thuluza ngihambi nalo ngilifice etsimini xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga bale ngunogwaja ubhajwa ikhulule ngumfoka makhandakhanda indlondle enamakhanda amabili lesithathe lenkosazana dame elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni iphupha amehla namalanga athini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofu ngeke ngithi sidalwa ngempatha gcwala ngiyakufakela nangusikisi bingelele uchanges akhashayo ngalesi sikhathi othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Tigalelekile. Ngizokunika iadvice. Lalela. Kumele ube nama limits wena as a giver. Ngoba takers don't have any. Takers don't have any limits. They keep on taking. When if you don't have limits, uhamba ngerimphansi. Uyahamba ngerimphansi. Emndenini wakho, ebanganini bakho, emphakathini wangakini, noma ikuphi. Siza kodwa iba nama limits. Yabona into ebalekile la emhlabeni. Before kubaluleke enye into ekhona, kubaluleke wena first. And wena uma ungazicabangeli akekho umuntu ozokucabangela. Akekho ngisho emsebenzini uma ungazicabangeli wena usebenze sengazuthi usuku lakho lokugcina namhlanje. Into ezokwenzeka nje bazokureplace vele nje. Mase sewufile ubulawa ukuthi wena ubungazicabangeli indlela obusebenza ngayo kodwa nje ube uthanda umsebenzi wakhe. Yilokho kusho. Futhi kuphele some few months sekukhohliwe wena, even few days ngoba wena uzicabangeli. Umsebenzi wawufica ukhona wasebenza. Ukhona namanje uyushiya futhi ukhona kodwa wena zicabangela. You as a giver you should have limits because takers don't have any. Kwazi lokho. Ngisho ngabe kuthiwa umuntu wakusiza noma ukuthi umuntu wakusiza kulungile ukubonga yes but akufuneki ukuthi aze umuntu agcine sekuphendula isidididi sekuphendula impatha yabo sengathi uyathela manje wena uthelela ukuthi wakusiza yabona ngoba wakusiza ngoba ethanda asike isidingo sokuthi ukuthelele lokho ngathi ukuthola igiti. Yabona abanye blackmailer ublackmailwe nje even isho abazali bakwenzeka abazali bekublackmail nje ubone ukuthi now I'm suffocating right now but bakublackmail nje wena you should have limits nawe ngokwakho ngoba wena obalekile first awukwazi ukutakula abantu nawe ubuminza ngokwakho iba neshoyo ukuthi nawe ku stable position bese ukwazi ukutakula ngoba la bantu othi uyabatakula uminza uzominza wena kanye nabo uzominza nje kanye nabo akekho ozotakula umuntu yabona awuthi amakhandlela avutha umabili azophela kanye umabili elinye emele libuye licishe khona lizokwazi ukukhanyisa mase kumnyama mele libuye licishe. Wena as a giver you should have limits because takers don't have any. As long as kuza kubona nje bayemukela nje and more often than not abacabanga ukuthi nawe usizo uyalidinga abacabanga and into eyenzekalayo umuntu oyigiver uvele abe guilty mase kumele yena give. Ushuthi you are a good giver but a bad receiver. Wena
kukufanele ukugiva, kukufanele futhi nokureceive. Ayibalance leyo nto. La emhlabeni kusetshenzwa nge-law of balance. Yabo? Uma ngabe ukuthi wena you are a good giver but a bad receiver, kuyacaca ukuthi wena you are depleting your energy. Khona abantu abangama people pleaser nje. Most of people bangama people pleaser, baya pleaser nje. And they are very very frustrated ngoba benza izinto abezwa kahle ukuthi akuvumi ukuthi bezenze but beyivuma ukuthi bayayicommit kuzona. Kodwa akuvumi. Uhlulwe yini ukuthi no, ubona sengathi uyaphoxa. Wena you think ukuthi abantu kumele ukuthi bebe good, bebe i-well-being yabo ibe right in your own expense. Abantu kumele bebe right in your own expense. Into ebalekile la uwe first. Wena first. If ungenalo usizo, awunalo. Ngiyazi mina ukuthi abantu abaningi ba frustrated. Yinda njengoba nazi nani ukuthi mina ngi-chart reader. Nama generators 70% of humanity they are generators. Ukusho ukuthi bane energy yokwenza umsebenzi. Benza njani ngalo energy ba please ngaye abantu. And uma ngabe umuntu protector lo energy, ingqondo yakhe imtshela ukuthini, imfaka kulento so uba guilt. Uba guilt ukuthi uthatha isinqumo esi-right for wena. Ube guilt. Which you should have committed yourself entweni ozizwa kahle ukuthi awuyifuni. Kunzima apho ukuthi awuthandi noma unalo usizo. Kunzima apho lokho because if you can you can, if you can't you can't. It's simple as that. No one should blackmail anyone. Wena as a giver you should have limits because takers don't have any. Kwazi lokho. Kwazi lokho. Uma ngabe ukuthi nawo usufinyelele esigabeni la sokuthi khona uyasuffocate, ungafuni lokhu ukuboost i-ego yakho lokhu umile ke nje, umile nje wena ukuthi umile kanti wena we are dying inside. We are dying inside, awusho. Siyakhama isithandwa sakho, siyakukhama kodwa awusho. Uthuli nje. Wenza zonke izinto silose sinazo okay kuhle. Kuhle niyalavidava kanti wena uyabhubha umashonisa ngala. Uzama ukujabulisa sona because when you can't say I can't. You can't say I can't. Kusizana ukuthi ugcine abantu in your circle abalandela ibhodo eliconsayo. Ngoba uma futhi ungasenalutho, uma wena sowudinga usizo abekho. Ayikhothe ikhothayo, engayikhothe ikhahlela. Ngithi ayizwa leyo nto. La wena usufuna usizo khona. Yila ubona khona ukuthi abantu bawubani. Awusizakali wena. Yila ubabona khona abantu bawubani. Kumele ukuthi okungcono ungaba no few people aba genuine and authentic in your life then ukuba na hundreds and thousands of people abayi fake. Kusizaphi? Kusizaphi? Useless lokho. Yabo? Live by your own rules. Make your own rules and live by them. Because abantu ngisho ngaba please kanjani, they will leave you. They will leave you. Noma ngaba please kanjani. Yabo? Ngisho isithando sakho ungasijabulisa kanjani. Uma sesifuna ukukushiya sona, siyokushiya. So ungaze uzinqumele ogudweni uthi wena you are trying to keep someone ngendlela wena uzithola ukuthi na you can't. At your own expense you can't. If you can't you can't. If you can you can. Lokho nje akube clear. You should have limits as a giver because takers don't have any. Bangakama. Yes, bangakama abantu umunganakile. Even kuma family dynamics, family settings bangakama. Uwena wazi isimo sakho. Uwena wazi isimo sakho, ungavumi uba ne peer pressure umdala ungaseyona ipeer. Don't put pressure in yourself. Ngoba lokho kuyovela sekuvela kabuhlungu. Bese kuthiwa bungashongani kanti ukuthi we are suffering. Wena put limits as a giver because takers don't have any.